Sinibingelele babukeli bethu, ningakhohlwa ukusubscribe ukulike ezikaMaskandi EMK. Namhlanje-ke sinethulela udaba nguNtencane ozwakalisa ukunganeliseki ngendlela aphatheke ngayo emculweni. Siyacabanga ukuthi uyamanisa nokungafakwa kwempucuzeko njengoba seyiphumile-ke ilist ephelele yempucuzeko ukuthi akekho, kodwa ubhale i-status echaza ngokuthi njengoba elana nje emculweni uzosebenzela igama lakhe, akazile ukuzokhompitha nabantu. Kodwa-ke impucuzeko-ke ibisakushilo ukuthi kukhona abantu amagama abo angabhalekanga kanye nezithombe zabo ezingekho. Asike silindeleke mhlawumbe-ke ukuthi lisazolungiswa iphutha ngoba abantu abaningi bakhala ngale nsizwa ngoba isematheni kulezi zinsuku. Ungakhohlwa-ke ukusubscribe, ulike bese uyakhomenta siloku sinilethela nje iy'ndaba ey'ningi ezithinta umaskandi ezikaMaskandi EMK. Siyabonga.